Ungafaka abantu ababili lapha ku top 10 ukhozi. Ngokama ukhuzana so ngokubuka kwakho. Yona iphi ingoma ezohlukanisa unyaka ngoba siyazi vele ukuthi amabhinca anamandla. Vele lo nyaka uzoshawa ngomaskandi. Imupho oqala umculo omlandelayo phakathi njengoba usushilo wathi ulandela umaskandi. Obvious vele abantu most isikhathi esiningi abantu abasuke belandela umaskandi indaba usuke ilandela igcuba elisha okanye ulandela ukhuza wena ulandela abantu lapho Sasenathi. Wena hayi Sasenathi sengikhuluma ngawe. Oh, ulandela ukhuza. So thini mhlawumbe ngathini ukuphawula kwakho nge-top 10 ngathi mhlawumbe ubani uzohlonisa imali. Angazi artist kodwa igama layo yiParis. Hayi Nkosi. Ukhuzani bathi ngoba bezohlonisa unyaka ubani iParis. Nginamukele babukeli beJabulujule TV. Unibingelela ngempela ke uyena umuzwa kwaMthabela khona le emntubatuba enkomo exosha komuzini iphorish pheshunyala zopho nomisigoda phansi wentaba uMaqhitshana. Abantu abaningi bamazi usuyitobha lewisamba semalesinika lolensizwe zange kweshimo nje zamiswa loshimo ngisithungisana. Yilanga liphuma etheni namaqedela khanyisela umuntu watowa nawe into omusha ubungayisiki iphethiniso muhla kaniphile. Yababingelela kakhulu abantu lapha khona ngakithi emntuba komo exosha. Siyazi ukuthi njengamanje ikhathi kaDisemba abantu bayaphuza left and right badla indaba ayithandayo abanye baphumile bakokapa bakoguli bakwelika banana njoba nami ngikhona la kwelika banana so abajabuleka abantu but bejabule bekhumbule ukuthi uJanuary ususemnyango ususeduze. Ngiyanicela ke babukele iningi lapho ngasemakhaya before ubuqhubeke nje ubuka ivideo yenza okulungile of usubscribe so that yonke ivideo isiposta izokhona ukuthi ingene kuwena qala. Namhlanje ke sithema siphuma sisabalala sahamba saya khona lapha ngempela entuzuma eSasenathi studio. Nani niyazi ke babukeli awukwazi ukukhuluma ngeSasenathi studio but ungakhulumanga ngamantombazane the girls versus abafana the boys. Namhlanje ke sithema siphuma ngempela siya khona lapha eSasenathi studio saphinde sadonsa ngempela usisi usemncane kakhulu but imisebenzi yakhe ikhulu kakhulu. Ngicabanga ukuthi wonke umuntu eSouth Africa yonke iyamazi. Silande ngempela yena uAmile. Amile siyakubingelela kuJabulujule TV. Hayi ngiyanibingelela babukeni uJabulujule. Ngilandiwe kuzo interview alabazi ngempilo yami. Okay ke Amile ngixolise nje ukusheshe ngiphuthuma. But into esikulandele yona ukuqala nje asiqale sibonga ukuthi sithema sicela ukuthi uze khona la eJabulujule TV. Hey cishe ngathi Sasenathi hey ngithakatha Sasenathi. Sithanda. So ngithe asibonge nje ukuthi sithema sikumema kwaJabulujule TV. Wangasibukela phansi wayekobukwenza ngicela ukuthi ubusy nawe kuningi okukwenze sibonge nakubazali bakho sithema sicela kubona nabo basamukele ukuthi uzosivakashela khona la eJabulujule TV. So abantu bafisa ukwazi bahlezi bakubuka left and right siyazi ukuthi basuke sikhuluma ngeSasenathi studio. Sasenathi studio abasebenzi bakhona bahlezi betrenda left and right siyazi ukuthi nini number 1 when it comes to YouTube. Kodwa abantu bafuna ukumazi uAmile ubani uphumaphi. Okay. uAmile ke lo wakamathe ngisebenzisa igama eliAmile liyafika eSasenathi studio bangiqamba ngalo elangempela uThabo wakamathe uncanana uthenjwayo umzelakandla Feyane ya usangizeli manje yabona okay ke mina ngiphuma empangeni awukanti umkhaya yeah kodwa ngisazi kahle hle izulu kodwa ngiphuma empangeni yini
ngabe ngiqamba amanga nithi mhlawumbe uthi uphuma impanga mhlawumbe ukhulele komhlanga nje kwazi Ngizelana-ke uma wathola umsebenzi uba uthisha ngeza-ke sahlala ngahlala naye-ke la eThekwini ya safika la eThekwini kushuthi wena kahle kahle ubukade uhlala lapha empangeni kodwa since uma wakho ethola umsebenzi wokuba uthisha then wawusuyasuka empangeni ngeza ngalo. yeah Okay, the time ufika la kwelikaBhanana wawusuhlangana kanjani noma wawusuthola kanjani umphathi wakho angokuthi wagcina ususebenza lapha eSasenathi studio because abantu abaningi abangithi bakwazela eSasenathi studio ya bangazela khona nihlangane kanjani bakuthathe kanjani bafake eSasenathi studio kube kanjani nawe usitshele nje start sakho ukuthi kwenzakale kanjani because ngaba ngisho abantu abaningi nje babukela bayafisa ukusebenza eSasenathi studio ngijwayele ngikhuluma nje according to my experience bajwayele ukukhomenta khona la kwenye kuyinje khona kwajabula ujule kwi-episode nje onana obani nomshayi abantu bakhomenta abanye bahlala koguli bathi siyafisa nathi uzosebenza lapho kusho ukuthi ayikho into engisuke ngizoyisho nami kodwa awusithatha usibeke ungene kanjani eSasenathi studio. Okay, ngibe nomngane usinazo waseSasenathi studio be-actor khona ngizwane naye ube best friend yami nje yabo yeah ngihlangane naye nje best friend asaba abangani wangichazela nge-acting vele nami kade ngase ngifisa uku-actor yabo ngahlangana naye ngambuza ukuthi ya ungene kanjani yabo kwathi kodwa kuzoba nzima ukuthi ngene but engangibuzela noma ngicelele ngahlangana nomphathi wami udirector wethu ngamcela wangibuza wathi ungakuthanda yini ukuthi ungene eSasenathi ube ngxenye eSasenathi bakwazi uku-actor. Okay, ngavuma thumela inamba bakhuluma wavuma umathi akanankinga ngangena-ke ngibonga nje nomngane wami usinazo wangisiza ukuthi ngingene. Abanye abantu bathola abangani bamanga babukile futhi wena singathi ube nenhlahla wena uthola umngane weqiniso. Ya ngibe nenhlahla Umngane ungesiye nje umngane enihlukaniselana nayo noma inihlephulelana naye igunya kuphela kodwa nomsebenzi naye la usuke sebenza khona wenza isiqinisekiso sokuthi nawe uyangena. ya ngijabule nami. Okay, wangena lapha eSasenathi studio wasebenza kwamnandi kwanjeya but ngifuna ukwazi ukuthi since usungenile eSasenathi studio esetshenzwe kumnandi vele lapha eSasenathi bathina abangani bakho basempangeni omkhaya bakho bakwelkhama kanjani abantu eindaweni eziningi la usuke musuku ufikile mhlambe kompangeni okanye la eThekwini because njengamanje sebeyazi ukuthi uyaziwa nanokuthi bathole kanjani ukuthi wena useneSasenathi studio noma wena wabatshela noma kwenzakale mhlawumbe ungasithatha usibeke. Bona bebelandela wena eSasenathi besiyilandela nje empangeni eSasenathi siyibuka yabo. Ngifike this year ngingene this year eSasenathi unyaka usaqala. Yeah. Ngiyabona. Phakathi nonyaka ngangena-ke angakababoni kahle angeni ngizoza ngiyovakasha yabo ngisukela ngiyekhaya angakababoni. Okay, but ibe njani welcome umusuke ungekho la siyazi ukuthi angigcini ngokuba la into uzuma phela kodwa siye simbone uthola ukuthi especially ku Facebook ngiyayilandela kakhulu ke mina eSasenathi studio babuke nami ngalapha semakhaya ngiyayilandela kakhulu so iba njani welcome kubantu umcomparison Amile waqala nomcomparison nolawo osewaziwayo njengamanje. Ya ngiqala manje vele ukwaziwa ngo-October November yabo ngisaqala uku-actor babengangazi kahle hle mhlawumbe babecanga ukuthi ngizongena ngiphume ngivele ngiphume yabo leyo nto le. Ngangena-ke abantu bangikhama baqala ukungazi manje babengibingelele ecela ukushutha nami khona abangangazi kahle hle yabo. Sibonile ngempela ukuthi kufaka abantu ababili lapha ku top 10 ukhozi Gcokama ukhuzana so ngokubuka kwakho yona iphi ingoma ezohlukanisa unyaka ngoba siyazi vele ukuthi amabhinca anamandla vele lo nyaka uzoshawa
ngomaskandi. Imuphi okokuqala umculo omlandelayo phakathi njengoba usushilo wathi ulandela umaskandi? Obvious vele abantu most isikhathi esiningi abantu abasuke belandela umaskandi into usuke belandela igcubama elisha okanye ulandela ukhuzana. Wena ulandela abantu lapho Sasenathi studio? Wena hayi Sasenathi studio sengikhuluma ngawe. Yeah. Ngilandela kakhulu. Oh, ulandela ukhuzana. So thini mhlawumbe ngathini ngokuphawula kwakho nge-top 10 ngathi mhlawumbe ubani uzohlona isimo? Angazi artist kodwa igama layo yiParis. Ukhuzani kwathi babezoshona isunyaka ubani iParis? Angiyeni ukhuzani Angithi phela babahlukene labo bantu. Ukhona ukhuzani umjolo lo ngoma ngene ngawo ku-top 10. Mase kuzoba igcokama elisha. Ingoma yalo epike kulona ulwandle nkulu. OkuyiParis. Wena ke phakathi kwalama artists awu2 uthe ulandela bani? Ukhuzani. So ke sesiye ingomeni ke njengamanje bayingene nizothu yipho ocabanga ukuthi ngihlukanisa unyaka noma ufisa ukuthi ihlukanisa unyaka? Ngingalandela ukhuzani kodwa ngifisa ukuthi iParis ihlukanise. Why? Yazi uzoyiqhatha. Okay babukeli. Sesigoqile ke njengamanje okwakho sengeze ngalanda insizwa ke njengamanje uScarlett ngoba benginabo bebengivakashele khona la kwaJabulu Jule TV. Ngicela nibatshele ababukeli bakwaJabulu Jule TV ukuthi abasubscribe kwi-channel yakhona lapha eSasenathi studio, baphinde besubscribe kwi-channel yakwaJabulu Jule TV. Batshela njengamanje nabo bese subscribe lapho nishama link nisibukele nisilandele khona amavideo uma ngena nje. Okay, siyabonga kakhulu. Sesiyavalelisa sisophinde sidibane kwi-episode elandelayo. Bye. Sale kahle emakhaya. Bye.